Yawo wavele wakheka umngcele omkhulu. Inkomo yahlukana kabili. Indoda ayithuke kakhulu. Yehluleka ukuzibamba yafuna ukuthinta ngezandla ezazigcwele igazi. Ibhanoyi lalidlula lashayisa umngcele laqhuma. Inyoni eyayindiza nayo yazingqubuza yaphuka umqala. Kwaba yisona isikhathi leso abantu ababona ngaso ukuthi bavalelekile ekhejini yeglasi. Imoto yayiphuthuma isibhekene nomngcele. Indoda yayivimba ngokuphuthuma. Umshayeli waphuma emotini efuna ukubuza ukuthi kwenzakalani, kodwa wazingqubuza emngceleni. Abezwani bakwazi ukuxhumana ngokubhala kuphela. Kubuye ngathi kunefosi engaqondakali kulo mngcele. Abantu bayashona kule ndawo sukela lo mngcele uvumbukile. Iphoyisa lasondela kakhulu kulo mngcele lavele lamelwa inhliziyo lashona. Lenye iphoyisa lalimele eduze labulawa inhlamvu yashaya umngcele yabuyela emuva. Leso sikhathi kwaba khona isiphithiphithi kule ndawo bezama ukuthola ukuthi bazophuma kanjani. Bazama nokufutha ikhemikhali kulo mngcele mhlambe ungancibilile. Benze nama-measurement ama-angles omngcele bazama ukubala ubude nobubanzi babo, kodwa bagcina bengaphumanga nalutho oluphathekayo. Kubuye amathemba uma sekufika amasosha qala ngokufutha ngamanzi anamandla omngcele, befuna ukubona ukuthi amanzi ngeke adlule yini, kodwa amasosha ayezokwenza leyo test kuphela ase eyahamba. Abantu baphoxeka baqala badinga becabanga ukuthi amasosha asebalahlile. Cha, mina ngicabangi kanjalo. Ngosuku olulandelayo amasosha abiza umhlangano, baqoqa abantu abangomakhelwane balendawo nezihlobo zalabo abavalelekile ngemoto. Bacela kuhlangano enhla nomngcele. Kungekudala kwasekushisa kakhulu la ngaphakathi. Wonke umhlali usenhla nomngcele abakwazi ukuzwa amazwi ezihlobo zabo. Bakwazi ukuzibonakalisa ukuthi bazizwa kanjani ngama-body emotions kuphela. Izithandani zaziqabulana umunye engali nomunye engali. Kwasekusetshenziswa ipeni nephepha ukuxoxa. Khona nowayephethe ibhodi lelibhalwe igama lengane yakhe. Noma ngaba bengakazi bahlangane, ngokubona nje ukuqondana kwamehlo kwakuba khona leyo connection. Ababevalelekile bazizwa bejabulile, engathi ukuphakamisa ama-signs kungcono kunothando. Bejabulela ukuhlangana nabathandiweyo babo. Kepha elinye lamasosha lalifisa ukubathayimisa ukuthi kunobungozi obuzayo. Lasethola isifazane okwazi ukufunda izindebe, lamthatha bayabuqamama. Isosha lamtshela ukuthi amasosha azohamba kusasa and angeke esabuya ngoba uhulumeni uplana ukuqhumisa umngcele ngempi. Bafuna ukuqhumisa umngcele, kodwa angabenzi abantu ukuthi batatazele, kodwa kumele wazi ukuthi kungenzeka wonke umuntu olanga phakathi afe. Isosha labe selibizwa lazisakaza izindaba. Base bethatha abahlali babafihla endaweni engaphansi komhlaba. Sesisondele isikhathi sokuqhunyiswa. Abantu bahleli ngokuthula, bagena nabathandiweyo babo. Akekho waziyo ukuthi kuzokwenzakalani.